Mpolisi. Mpolisi. Vuka baba, vuka kusile mnumzane. Vuka ngeke nje ukwazi ungalala ngavuka mnumzane kusile baba. Vuka. Mpolisi. Vuka. Kusile baba. Hayi bo sehamba isikhathi vuka mnumzane. Vuka. Mpolisi khuluma. Vuka mnumzane kusile baba. Kusile vuka. Vuka baba. Mpolisi vuka baba kusile baba. Vuka. Hawu umntwana. Vuka mnumzane kusile. Hayi bokwazi manje uzikushayela isikhathi vuka baba. Mpolisi. Vuka vuka Angike esikolweni. Noma kunjalo kusho kuthiwa kunjalo. Indoda uzobe indoda enjalela ukuzikhayela isikhathi. Sithanda sami. Dad. Umsindo wami ungaka ngilele kodwa mina. Ngiyaxolisa my love. Akafuni ungiqolisa uvuka. Ngiyaxolisa my love Malindi. I'm sorry my honeymoon. Vuka mnumzane. So indoda enjalo. Vuka mnumzane sile manje. Uyakuja kahle. Liphumile ilanga lithe vuka mnumzane. Into ongayenza mhlawumbe ngaphela. Wakunjani noma ukuzitsha kuyini ongakwenza? Mnumzane no. Ubani ungishayelayo? Khona ngishayela ucingo. Ayenzeki le, But ikhaya. Nangu usiphosa ngifonela. Yebo sisi unjani? Awu ngiyaphila mntakama, hawu uyazi nje akukhalwa all is well. Awukhona nangu la ukhona. Anamkhona. Na umxolisi undoda ubhuti omncane ukhona na umxolisi. Hayi ngikhohliwe ngikhohliwe ngisakhumbula kahle. Sizofika naye impela umngami khona namhlanje. Lothi malithambama nje ilanga liyoshona sesilapho. Bhuti umntwana mina ungubani? Cha mana. Awungawali mntaka uyazi. Bathi angikhona right. Uyaphila asofika naye khona namhlanje. Bhuti umntwana mina ungubani kanti? Cha mana bo. Awungawali mntaka Yothi kushonela namhlanje sikhona emagcekeni. Ngofika na ungami. Yes. Oskof. Yes. Dango boys. Away. Sithanda sami. Namhlanje. Malisho. So sesikhaya. Mntwana mina nganihambi nami. Cha bo uhamba. Sithanda ngiyoqola. Hayi ungawali lapho. Odro khona sokhetha ubona odro wenguka phela imali. Asivukeni. Qala sivukeni. Awuvukela. Ngicela sivuka bo. Sami. Futhi ngibona ukuthi isikhiye sithanda sami. Wona nje ukuthi isikhiye. Simkhiyele la endlini. Ahambe nje angazi uzawuya kuphi kodwa nje isikhiye la. Cha phela kumele simshiye khona ezogada la endlini. Asikwazi singamshiya kungakhona umuntu mebegqekeza abantu la betshontsha. Mntwana nihambi nami. Cha wena uyasala nje angifuni ungasho. Uzosala ugade la endlini. Ungaletha amantombazane la endlini. Ungagangi la endlini. Angeke. Manje phela bhuti umntwana kumele ungishiye phela. Wakhulile ungawali. Kodwa amantombazane cha la endlini. Angeke manje. Hlonipha umuzi wakini. Yebo. Siyabonga mfana. Awuthi. Dala ngithini ubabona? Yebo akufuna ungasho uyabona siphila lapha emakhaya. Sofika mfana ngibathengile unemenite. Into ongakazi uyibone before. Unemenite. Mina ngishiyeni ngizogada. Into ngisho ileyo. Ngithi nje kuphela mina amantombazana ngiwafunele. Angeke amantombazane ngeke bhuti. Ungalinge amantombazane angeke manje. Ungalinge. Ngithembele. Sibhekile. Mntwana ngisabamba. Ngiyethembela sibhekile. Yes. Silungile ngomfazi. Yebo izizwe zonke. Hawe. Wazi batshengisa ukuthi nengubo ezinjani. Siyahamba mama. Singifuna Uthini sisa? angifuna siphila lapha babona ukuthi phela thina siphume Ukhipha. Unawa. Ngifuna ukuthi sifika. Baba. Zokuphokoza. Ungawa. Ngiphethe. Ngikhiphela yiphi baba uzoyiqopha?
ayanda ndo. Ya, sure ayanda. Bheka ndoda. Ya, uphutha umntwana bayahamba la endlini namhlanje. Ya, uthe uzungithi 500. Ya, uyazi ngithanda unalidi mfethu. Ngicabanga ukuthi kunalidi. Nalidi aphiwe. Ya. Ngibona mina ngizongithola nalidi. Hawu. Khiya ngibuza ngapha. Kisha. Bona ke mama, nani iyona ke ukufaka nje. Awunginganisi. Osam. Senwa. Zokushaya. Hayi. Buka nje. Uthi manje ikhombo yabo. Ngiyabona. Ngifoka. Uzokubona. Asifike. Must be a response. Uzokungenza. Ngiyatshela. Hayi. Sobanisa. Khuluma konke le. Sobanisa. Asiyasamoshi isikhathi. Fakwa la. Hluphi. Yini konje ngifuna? Ngithathe mina ngizilungise nami. Ngizothatha. Mama, iplayer anda yamonke ngela yona. Yicheke ngaphansi baba, yicheke ngaphansi lapha ya. Okay. Yebo, yicheke ngaphansi lapha. Asambe kusikazi ne. Akubaleke. Ngibone ba. Yes. Wonderful. Nje. Woseniya. Yes, hamba mnumzana. Into ezoyenza nje osamba manje. Uyiphathe kahle la ngiyacela. Ubala. Please, wafaka amantombazana. Ngeke ngiyafaka. Let's go. Seniya. Samba. Nihambe kahle makhulu. Wasibona futhi sibahle. Ngiyamthanda makhulu. Lalela ke mfana wami. Akuyonto nje lokubhuda komdala leyo. Ungafuni ukungibona ngishintshela ubuso very quick in the heart. Wena kwakho into kumele uyenze ukuthi uyiphathe kahle. Ungafaka amantombazane la endlini. Angizongithola. Asomblives. Bye. Ungawari umfana uzokwenza njalo uzothumela 5 clip. 500. Uzothola 500. 500. Uzothola. Malini? 500. Akumele ngimshele imali njengoba sihamba yina asale ebheka. Bye makocha. Awuzwe. Hey. Yeah. Mr. McNally. Yeah, what up? Guess it's another thing. I am Kolisi. I am Koza boy. I am Kolisi. So boy, hey, come on. Come on, man. Come on, you pateli. Zikhele senhle ngenani ngaphakathi. Asi. Yeah. Ndoda wena yini uyenza? Ndoda baba. Unaleti aphiwa akekho man. Akekho naleti. Hayi ukuthi wenzani manje? Hayi man, baba sitoko bayashisa man. Baba wena kumele ngifake. Angibafundi abantu ekhaya. Asiye. Asizenjoy man. Asiye naleti ntwana, naleti ngiyamthenga. Akekho naleti man. Naleti. Yeah. Kodwa hayi. Sofika nje rank. Sofika mama usukhathele yini? Ungakhathali mama, lalela ngizwe kahle. Yabona ngizokunciphisa kule nkonzo sekamereni. Yabo ekamereni kumele ngithi ukubuya ngale. Angeke ube kuhle ukuthi manje ngigqilaze mama. Impela nje baba ngoba hayi phela manje umuntu sekakhathela. Hawu. Sekhathele nami. Hawu. Kodwa lalela ngizokutholela usqueeze. Umuntu ozokulekelela, ngiyamsani naye kanjani. Usufuna ukubonani manje? Cha ngisho baba. Angithi phela. Wow kodwa mama ngilinde phela wo. Awu ima bo mama ngiyacela bo wo ima kunani nefoni ekhaya ngifuna ukuthi ubale ufoni nawo la ima bo nabi lapha ekhaya asibenze bathi hero
Yebo, siphumile thina manje endlini siyogibela manje. Hawu. Mama. Uthi umcimbi wasaqhubeka ngisho kumele sijike. Hawu. Into enjani futhi leyo kwenzakala futhi manje? Ngeke baba. Okay, siyajika. Ngeke. Hawu. Kodwa kungcono ke mama ngoba singakagibeli. Uyabona kuyoba kuhle kanjalo sibuyele emuva. Yosiza kakhulu lokho. Angazi ukuthi ngithini. Asijike, mayehlisa umoya. Asijike ufike endlini uphuza amanzi. Asijike. Akukho mana phela. Okay, so like guys, for me, like na go and like sometimes I think I'm so. Oh yeah, that's true, man. Careful. And very true. Kabila you okay? Very good. Ay ba. Awukahle ngisilungu. Hayi awukahle. Yeah, sure, I don't mind. So, feel the good. Nah, you don't need one. Yazwe mama. Wasisilungu ntwana. Ayiwe, nalalela ntwana. Ushaya isilungu ntwana. So, this I have a question. Ndakanti yini kanti mama? AI. So, the crash or someone died? Julia. Angiyamtshela. Cha, ngimtshela. Akekho umuntu ongicrash nami futhi yabo. Akekho umuntu ongithanda. Ngicela nje ukuthi maybe ama-drinks kanti ayaza ithi ngikhalise ingubo. Oh, ukushawa uma. Hey, Kabila, right? Yeah. Oh, Kabila. Why wenza ngathi awumfuni stuff? Ukuthi yabona. Yabo skisi, yabo. Cela senze lento yenze. Ngiyazi ukuthi uyafuna nami ngifuna. So like, cela senze lento yenze. Yini ngisaba? Sengihlezi ngisabala shona ngaputha ama-change mase uza ngapha sekhala ama-flady bambona sweetie my baby sengihlezi ngisabala shona ngaputha ama-change mase uza ngapha kanti benzana sweetie my baby ngobuzongithole mnonjani thole mnonjani Batuzomthole mnonjani thole mnonjani batuzomthole mnonjani Hayi baba wozobo. Hayibo. ngicela ngachaza. Baba uthi kwenzakala bephezu kwakhe intombazana nakho. Ngixolisi. Buka lo baba. Hayi wasuthi khathi uone thina ngoba Uzokuyachaza miyekele. Sometimes we misunderstanding good no. Ngana explain ukuthi Ngixolisa unkulumo. ngicela Ususabatule, uzogcolisana endlini. Okay. Nazokhamba. Cha
ngane yami akunamuntu ophumayo la. Yebo. Ngiyeke ungilalele into yami. Hayi baba. Awuthi dala ukuba bengenzi. Ngiyatshela ukuphinye. Ngiyatshela ukuphinye. Laya ba. Sentele tsone. Come